Bethi mina ngifuna ukuqamba manga if there is one thing lapho uyayibuza ukuthi hayi yini lo mjitha bethu le emenza bethu eyiqhinye kangaka yini le emenza bethu ebe nogqozi mina ngifuna ukuqamba yabo bethu empilweni uma achievements akunalutho nje kahle kahle ayikho into enginayo empilweni ephathekayo yabo but into enginayo engishoyayo ukuthi hayi mina bethu nazi into zakhe right yonke into yakho but into engishoyayo nathi yona into engenza ngikwazi ukuhamba ngikwazi ukuyithemba because ngiyazi one day mhla kwavela isent khona ukuyohlangana and ukuyohlangana kube kuyimizamo yami nenginakho manje okuncane imizamo yami akekho mina umuntu ongisponsorisha empilweni ethi mina imali ethile lenza ukuthi akekho mina ayikho even ngisho ne-back statement yakho yami mase kuthiwa ngiyakunika ayikho imali iphuma ama-handouts mina kuthiwa mi bona ukuthi zinjani yonke into engiyenzayo kusuke kuyimizamo yami mina ayikho into engatshena umuntu manje engitshela ukuthi hayi mina konke engikwenzayo amandla ami yona into engiproud ngayo ukuthi ngisho ngathiwa kwenzakalani konke ngisho ngathiwa ngiyohluleka kuyimizamo yami akekho mina umuntu ongitshela ukuthi bengitshelile nje ukuthi ungakwenzi mina konke engikuzamayo mina eyami imizamo eyami akekho mina umuntu onginika lento ongisponsorishayo akekho yona mina into engenza ukuthi keep going because ngiyazi ukuthi if ungavuki ekseni imashili yabo if ngenza ukuthi imashili mina yonke into engiyenzayo kana kusuke kuyimini ukuthi hayi ngiyalibona into ngenza ngikwazi ukuvuka ngihambe ngiyophanta ngobani nginaleli yaphupho elila yabo la ngikho vela akekho futhi umuntu ozokusponsorisha yabo mina ziningi izinto manje mase ngithola imali ethile engazenza nawubona lo mshito uhlakaniphile ngempela but kwamanje ngisidumo bayahleka babona ukuthi hayi isidumo lento le cause akunalutho vela lokho nje angikufihle mina ngina ayikho into enginayo kodwa ungabona uthemba ukuthi hayi akunalutho and futhi nami ngiyazazi before ngenze something khona into efikayo kumina ithi hayi lento le uyenzelani ngoba unalutho vele yabo ingakho ngihluka kwabanye abantu because ngiyazi ukuthi akunalutho before ngenze something ngiyacabanga ukuthi imphumela yayo lento kangakanani yabo and mase sengicabanga imphumela ngiyazi vele ukuthi ayikho ibhoha ezongibhoha kuleyo nto imini yabo kuyobe kulimale abantu abaningi ukuthi uma ngayenza leyo nto yona into mina bethi mase kuthiwa nje uyangi-interview namhla ukuthi yini ekwenza bethi ukuthi ayithembe kangaka uqhubeke nempilo lento le uphilelane because into engiyiphilelayo nginegoli nginamaphupho ukuthi hayi dinga wafeze lamaphupho but amaphupho kenzekayo engafezeki lokho but mina 100% hayi futhi ngisho ukuthi asefezekile but into eshoda bethu empilweni ngesiqamba mangasigoqana udinga nje bethu imali le ube nenhlahla na uthi abazali bakho babana bakusebenzela kanzima yabo ingakho usuyibona ungcono kunami ibona ungcono kunathi yabo iyona lento le bethu amanye amatheki nayijahayo emajitini ezethi asi useless thina yabo impilo nje bethu imkanjalo straight forward ngesilokho esifihlelana silo siqambelana amanga bayazi bethu amajita amaningi awabloom nathi ngoba asinalutho vele kuthiwa ngeke ngihlale nomuntu ongenalutho yeah yothi vele into esifunayo yabo bethu imnandi friendship vele iqala kanjani because uyana ukuthi hayi yabo nje bethu umoya lokuzolokhu ubalisa uthi mina ngoba ngenalutho futhi sebenzela bethu kuba na something empilweni nawo uyiphathe wena ndlela yakho yabo wazi ukuthi izinto ozenzayo manje ziyoku-affecta later yabo because iqiniso bethu yabo ngoba sisebenza uhola kanyangeni but usebenza kawu-30 iproof leyo impilo ukuthi ama-action owathatha namhlanje kusasa zobe kumele zokubenefitha kuwo yabo but abantu abaningi mase kufika leso sikhathi khalwa nguNkulunkulu yabo bethu iyo nto engicasula kakhulu i-motivation because bakhohlwa ukuthi labantu abaningi babhilivele ukuthi uNkulunkulu uzokunika umqondo kuphela okunzoyibonela wena yabo and kunzima-ke la ngaphandle because siphila nabantu abangenaNkulunkulu abantu abenza izinto ngogazi abantu abenza izinto ngokuthi kufa umuntu abantu abenza izinto zobumnyama ezimbi yabo gcina sekubonakala ngathi amandla kaNkulunkulu bancane and nabo abanikiwe amandla kaNkulunkulu abawasebenzisi ngendlela e-right yabo abanye amavila bafuna uNkulunkulu bahambele kuyo yonke iminyaka banqonqozele yabo bafetha hayi mfuje ngiqamba mama mina bethu angangibuza ukuthi mina ngifuna uqala yabo istep sokuqala sami engisamukelayo empilweni ukuthi hayi abazali abasebenzanga akunalutho ngeke ngiyigrindele mina and omunye umuntu uthi into kanjalo isho kanjani bese ezinye izinto udike ungayibalekile into ongenayo mawuphuphuka ungenalutho awunalutho yabo okudalele wena kuzofika but de kufike usuzamukelile ukuthi mina nginjinje kuze mhla sekufika ukwazi ukubona ukuthi yabona ke leyo nto le yazi uyibonaphi isidingo sayo abantu abaningi la mhlawumbe bengenalutho but still sebenezinto abakwazi uyi-appreciate cause lezi zinto abanazo abakwazanga ukwamukela kasi bengenalutho babelokhu be keep one thing
mase benazo izinto abakwazi ukuzamukela ngoba abasaboni umehluko wokungabi nakho nokuba nakho. Abantu abaningi bashawe leyo nto, bese ungenalutho usaphuwa, amukela uthi ngiphuwa manje, uze kusasa mase ukwazi ukuthola something ubonge ukuthi ayisengiyakwazi ukudla namhlanje. Lokho kuzokufundisa kakhulu ukuthi hayi ngiyazi uma ukwazi ukucela uzehlise uzokwazi nokubonga, yabo. But abantu abaningi bese bahluleka ukuvuma ukuthi hayi mina ngishayekile. Uma ushayekile bese ushayela, ngoba uma ushayekile shayeka bese uvuma ukuthi hayi ngiyakhothama ngishayekile, uze mhla usuvukile ukuthi hayi yavuka inkosi, yabo. Uvuma nje ukuthi uma uvuka ekuseni usho ukuthi hayi yashayeka ke inkosi namhlanje, mase uyavuka uyithatha ukuthi hayi ivukile, yabo, ivukile. Ukwazi yabo la emhlabeni asiphila nezinto zabantu, abantu futhi wenza into enhle abakushayela ihlombe, mhla wenza impi igama lakho liba ku front page, yabo. Thina bana silindele into yokuposta, mhla sesishonile thina uzobona akekho umuntu oyicabanga ukuposta thina, but mhla sesishonile uyobona ukuthi sizokhala kanjani. But okumnandi akekho umuntu othi ngiyosithombe sakho, umuntu oposta nje wena uyimeleli no RIP wakhona, but hayi, yabo. Kodwa nje mfethu mina ngitshela message of the day thini, face reality mfethu, usulokhu ubalekela ukuthi wena kanjani. Face reality, uma ungenalutho awunalutho, uma unakho lokho okuncane nakho lokho okuncane, qhubeka kukhona, yabo.